Ngiyanibingelela laba ababukele be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSifuzo Langamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala bamgila ngani. Sawona. Ninjani bhuti? Ngiyaphela kunjani? Hayi kuyancane. Uthi bhuti kimi. Angibonakala isikhathi. Ngiyaxolisa kulona. Indaba sengakhona abantu abangigila. Ucabanga ubhuti. Noma uthi uhlala kakhulu nobhuti. Obhuti abangigila. Wagilwa ubhuti. Vele ukhwele phezu kwendaba uthi kwenzakalani igama lakho lesibongo nokuthi ubuya ukuzokubona egcineni kwenze njani? Ubhuti emphi igama ngiqhamuka eMaranhill. Okay. Yeah. So kwenzakalani? Ngumuntu oyi-artist kahle kahle yabo. Okay. Manje ngigilwa ama-promoters. Oh. Yeah. Yeah. Yeah, kushuthi kahle kahle bengumuntu ophusha kakhulu ngemedia ko YouTube kanje. Ne? Kushuthi umuntu mebona manje uzana ama-link ami angi-inbox. Athi angenzile YouTube yami ekhule fast. Awu nami phela njengomuntu yabo ngibe interested ngithi mina singenza kanjani athi yena ngizomgawa 20 ozongineza ama-subscribers a-500 yabo. Okay. Ngithi mina hawu idile emnandi ke le ayasishaya yabo. Subscribers ay-500. 500 subscribers. 20 rand. 20. Not 20 rand, athi 20. Oh, athi 20. Yeah. Akasho ukuthi 20 rand, 20k, 20 bani. Mina ngithi 20 rand phela obvious 20 rand yabo. Hayibo. And kunzima ukuthola ama-subscribers. Yo, kunzima shem. Okay. Qhubeka nendaba yakwenzakalani? Yabona nami ngiyabona manje 1000 zosheshe ngishaya yabo. Angivumi. Athi angiqale ngimfakele imali ngithi ngeke ngikwazi ukukhokhela ngakabona umsebenzi yabo. Umsebenzi kuqala kuyi 50% of umsebenzi bese ngiyakukhokhela nami. Asebenza I think kwathatha 2 days. Okay. Abuyele kumina athi I know sengisebenzile now 250 yabo. Ngithi mina ayisho alright shuthi ngizokufakela kusasa ku 10 rand wakho yabo. Iqale lapho ke indaba athi 10 rand kanjani mfethu leyo nto ayilutho eCountry yami yabo. Bese ngiyambuza yibe kweCountry yakho athi ngihlala eState. Mina ahlahle bengifuna $20. 20 yabo. Hawu. Aze ngimbuza ukuthi kahlahle leyo mali imali eMzansi aqala ku 100 and something yabo. Ngaleso sikhathi ngangenayo. Anginayo leyo mali mfethu yabo. Sixabane lapho athi ngemsebenzini yala hlahle. Lama subscribers uyabona? Yabona mase. 250 wayethe 250 ngisho. Okay, uyawabona ngaleso sikhathi. Sekuthi ngikho. Unginikeza ama-details zakhe manje. Hey, Jesu. Okay, izanazo. Ngimtshela ukuthi hayi ngeke ngikwazi yabo. Akhombisa ukucasuka. Athi hayi lungileke noma ngayidelete link yami usengitholile. Mina hayi uthini nomjito ukuthi usengitholile. Usekutholile kanjani? Nami ngizibuza lo. Senzani ngizame idatha. Ngingena ku YouTube channel yami ama-subscribers akanje. Quick and very fast. Ha. I know msay. Ukunandawo ngapela ngikhokhelanga yabo. Wayekade emanga ngaleso sikhathi? I think ngakusini no 100. Wawuna 100 and then kwa-8 250 wakhe. Okay, so ahla-ke manje ahla abuyela kulo 100 lo akade uyiwo yena engakawenzi la a250 noma ehla kanjani afika kuphi? Okay. Ngimbuza ukuthi kambani ngaphela ngithe ngizokhokhela imali yakho athi ngimjwayela kabi futhi akaqedile ngisazobona ku channel yami yabo ngisho ukuthi mhlawumbe ngeke sa-upload and stuff mase ngithi ngibuka ama-videos awuveli thola Ama-video akwi-channel. Abanye abantu akusasikhimeka sibhalele umuntu ngiyikhohle igama layo yabo ngibhalele sangisakwazi ukuvela channel yasesebenzi yabo manje kumele ngidrop kanjalo and ngithembisa ama-fans sizodrop yabo sengibalele ukuthi into engizoyithini mangiqhubeka ngikhiphe i-video like tingathatha isikhathi eside ukudrop but siyangena yabo and ama-subscribers aqhubeka kakhulu kodwa ngikwazi ukuba amavidiyo abanye abantu kwazi wathatha ukuthi ngikhethe i-channel ngikwazi ukuba amanye amavidiyo lo 110 shuthi wagcina usungqombe kanjalo nje? Isho isuka 110 waqhubeka kwakhuleka yabo. Yona inkinga ngaba nayo promoter. So lo muntu lo wawunesikhathi singanani umazi? Empeleni angini langa nesikhathi eside sokumazi. Bokade umaze kanjani? Oh, nanixhumana ku Facebook. Mayifika vele ukuthi hawu ngawina nami
angashesha amadoda ekhuphuka. Sure. So kuze kube manje awukwazi ukuxhumana naye. Hayi lo sangiphendanga futhi ngahlupha ukuxhumana naye yabo. Because ukuhamba isikhathi I think i-channel yami ayikhavi. Le enye wasucabanga uku-creator usu-creating. But angizange ngize ngi-upload kuyona. Kuhamba kanjani-ke ama-subscribers khona? Awekho nje Awekho. izona. Azange i-channel nje ukuthi ngama-channel ama-video. So le nto le ayiqedanga uthando lomsebenzi wakho? Eish. Umsebenzi wami ngithanda kakhulu. Ngawuthanda kakhulu before ngiwenza. Ngiqhubekile ngawenza umsebenzi. Ngisajike lethi ngigcine sengi-approach amanye i-management angekho le-gallery. Yabo. And then mayifika i-management nayo futhi ngithembisa izinto ey'the ukuthi yabo. Kanti before shine track izongifakela imali yabo. Kube mnandi. Yazini. Because lo muntu lo nami umuntu ofuna i-TV yabo. Ngiyamthanda. Asingene mfethu siyanzelela yabo. Next thing sekusende beat kuthiwa ngize nendlela zokwenza ingoma yabo. Angiqhamuke nayo idea vele. Angizethele artist last ish nayikhohlwa lekhadi kodwa ngahamba ko-Nigeria yabo. Athi siyoshana yabo. Angitshele ilokuzana i-idea ngoma ne. Then libuye nehook ngifaka amavesi. Wafaka amavesi yabo. Ngiyikhiphe ingoma. Ngihambise kuyena. Mase kumele ibuye ingoma usuke sesivumelana ngayo ingoma isabuye. Mase ngiyamthinta ngithi khambani hayi ukuthi ungaphelele. Uyagileka nje. Nakhona ngenza uthando. Ngifuna ukuya phambili. Bese lo msebenzi lo uyadingeka ukuthi wazi abantu, abazi abantu, uthola ukuthi sometimes bakhona abantu abanconywayo. Kodwa uthola ukuthi wena uma ufika kubona anizwani, akuhlangani nje sidalo. Baze bagcine sebekumoshela izinto zakho. Ukuthi abale eMzansi afuna ukukhohlisa. Ngakabathu. Kodwa abaningi banga-approach mina ngoba ngisiyo umuntu yabo. So ikhulisa kangakanani leyo nto leyo gilwa abantu ukuthi ohlambe okungcono awuboni ukuthi ungazenzela wena izinto? Ya ngikhulisile impela. Ngikhulisile kangangoba nje sengidecidile ukuthi noma ngiqala ngisebenze. Then ngizobe sengiya-invest I think yona option ye-grand because impela ngisazobhalela ngiqhubeka kanje. So uzothathaphi ulwazi lokwenza lokuzenzela zonke izinto because ayekho umuntu phela umuntu wazala azi yonke into. Phela sine-internet manje yabo. Kanti futhi nakwezinye zey'teshi kuyashiwo ukuthi umculo ufaka kanjani. So ngiyacabanga ukuthi izona zindlela engizoyisebenzisa manje. Ucula umculo kanjani? I-hip hop. I-hip hop. Why ukhetha i-hip hop emculweni yonke? Because ayiyona engayithanda futhi iyona into engikwazi ukuyenza like ngizizwe ukuthi yakwenza-ke. Uyarapha? Kakhulu. Oh, okay. Safisike kanje ukuzwa. So lo mjide lo owakugila mekwenzeka ayibona le video ungafisa ukuthini kuyena? Engingafisa ukusho nje ukuthi angimkwadela yabo. Kodwa ungifundisile yabo. Usudlulile. Sengidlulile. And ngiyamthembisa ukuthi ifundiso zakhe ngizoyithatha ngiye kude ngazo. Yeah. Ungathini kumuntu osangena kule industry noma osacabanga ukungena kuyona mayelana nezigameko ezenzakalayo abantu benigila ngoba nakho bebona ukuthi nisabasha? Ngathi into ebalulekile ukuthola i-information ekuyiyona and make sure ukuthi i-information iyona yabo. Because mina umjida waba-honest wathi 20 yabo. Mina angibuza ukuthi 20. yabo. Ba-assume. So bathi abayeka ama-assumptions bathi abuze straight to the point. Aqonde kahle kuyima engafuna ukuzihlanganisa ngokuphelele. So eminyakeni ewu-5 kusuka manje uzibona ukuphi nomculo? Njengamanje. Eish. Okay, into engayisho ngathi ngiyibona nge-screen yabo. And nama-radio station phela ngiyithole Okay. So usuwahila-ke ngayo yonke lento le? Hayi ngumuntu osheshayo ukuqala kakhulu. Uyashesha ukudlula? Okay. Ngikufisela inhlanhla-ke kona konke-ke kakhulukazi futhi ku-music. Siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele uhlelo lethu. Umbukeli lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye. Is there black